Ikhula ngamandla ingcindezi efakelwa umengameli wezwe ukuthi enze isinqumo ngokuqokwa kwebhodi elisha le-SABC. I-Media Monitoring Africa ifuna ukuthi inkantolo yezomthethosisekelo ikhiphe umyalelo othi umengameli wehlulekile ukwenza umsebenzi wakhe odabeni lwebhodi lakwa-SABC. Lesi sikhungo esiqaphe ukusebenza kwamaziko ezindaba sifuna ukuthi inkantolo yomthethosisekelo iphoqe umengameli ekutheni aqoke ibhodi ngaphandle kokuthandabuza. That we were given an assurance in a letter that the president would appoint the board. I think it was in early February, and then the president didn't. So we wrote again to the president and said, please appoint the board, give us written reasons as to why the board has not been appointed. We received no written reasons to that. We gave the president another deadline saying, please appoint by the 17th or of September, of February, or give us written reasons. Or if you don't, we will have no choice but to go to court. Ihhovisi likamengameli wezwe liphendulile ngalolu daba oselibekwe ezithebeni zenkantolo yomthethosisekelo. One of those issues is the provision of additional names over and above the 12 shortlisted candidates. There were 3 other names that were provided, and the president has sought clarity as to the legal validity of those names, because there is no provision on the Act with respect to provisional appointments to the board. Africa bathi abazilutho ngokubambezeleka kohlelo. Le nhlangano ithi lolu daba luyaphuthuma kanti ulishiya nemibuzo ngokuthi ngabe umengameli unawo yini amandla okushaya indiva amagama alabo abaphakanyisiwe amalungu esishayamthetho ekutheni bangene ebhodini le-SABC.